banama resources okuyihambisa. But if umasipala weTheku wodwa ngezwe lodwa ukwazi ukuthi kube nabantu abasendaweni eyodwa about 30,000 ithini leyo nto ngo-Stats SA isho ukuthi u-Stats SA kahle hle yonke leminyaka uqamba manga kithi and mangabe sidamsakha thina every time akhona ama-video amangifakazela umkhaya. If we are thumb sucking, we are saying ama-foreigners in this country are more than 30 million. I've been saying it in a couple of podcasts. Ngisho ukuthi baningi laba bantu because thina senza ucwaningo sineminyaka ewu-12 siqale ngo-2010 ukusebenza lo msebenzi esiwusebenzayo wensizwa noMsizwa Development Foundation. Sine data eningi, sineyidleke ezama-drugs, sesizinqwaba yamaphoyisa ukuthi akwazi ukubopha lawa asuke efuna ukubopha neyonke lo. So into nje uhulumeni okudinga ukuthi ayenze, dinga ukuthi alalele abantu base-South Africa, angazami ukuphambana nabo ngoba uma ephambana nabantu we understand ukuthi abaholi njengamanje basey'khundleni, so they are trying to protect their short-term positions, but that is not the case. This is the country. It's got laws and these laws needs to be respected and adhered to. So ke sicela nje uhulumeni ukuthi ahloniphe lento esiyenzayo ngoba izobuyisa umnotho umkhaya. Abantu bayaqashwa. Yes, bayaqashwa kakhulu. Bayaqashwa abantu base South Africa. Bese siphinde sicela ke kubantu bakithi ukuthi sesibonile sike sayidlalela sayiphuzela utshwala sachitha isikhathi sangawuhlonipha umsebenzi sashaya incwadi zodokotela ezingekho emthethweni siqamba manga sithi siyagula. Sesibonile ukuthi ukwenza lezo zinto kusihluphekise kangakanani. Kwavulela nabanye abantu ukuthi beze bazodla izwe lethu. Njengamanje uma ubuyela emsebenzini yeka ukuphuza, yeka ukulova emsebenzini, sebenza, ziqeqeshe ngokomqondo, zitshele ukuthi usemsebenzini. Kuze kuyofika endaweni zamaphutha. Udinga ukuyimisela kakhulu umkhaya ngoba lento le njengoba sikhuluma ukuthi njengabasunguli bayo nabahamba phambili njengamahalanjonjo kuyona isingaphezulu kwena khulu bayo sebudinga ukuthi wonke umuntu waseNingizimu Afrika asondele. Mhlawumbe umkhaya okunye okubalekile ukuthi